Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngamaqanda, ukuthi amaqanda uma uwaphupha asuke ebika ukuthini. Kanti-ke incazelo yamaqanda ingahlukaniseka kabili, kuya-ke ngesimo sawo amaqanda, isimo ukuthi lawo maqanda owaphuphile asuke ekusiphi isimo. Kodwa-ke isisekelo salokho kuba impumelelo. Ake siqale nje sichaze ngokwadla, ukuthi uma uwachaza amaqanda lapha usuqedile kuqhamuka omunye uzothi, hawu mina bengiwadla, hawu mina bengiwalahla, hawu bengiwabona ebolile, yabo. Ake siqale nje ngalo wadlayo amaqanda, ukuthi uma uwadla kusuke kubika ukuthini. Uma uphupha udla amaqanda kusho ukuthi uzoba nempumelelo emsebenzini noma esikoleni, noma kulokhu okuhlelayo okwenzayo kuzoba impumelelo. Ake sichaze-ke ukubola kwamaqanda. Uma amaqanda ebolile, lokho kusuke kubika inkathazo empilweni yakho. Ukubola kwamaqanda ibhadi, akusiyona into enhle uma ebolile. Kuyehluka-ke futhi ukuba amaqanda efile. Ake sichaze-ke ukufa kwamaqanda. Ukuphupha amaqanda afile kusho ukungaphumeleli kulokhu okwenzayo noma wena obuhlose ukuqala ukukwenza. Kungaba-ke kwezemfundo, umsebenzi, ibhizinisi, uthando, njalo njalo, okuningi obuhlose ukukwenza ulindele impumelelo. Kanti-ke ake sichaze ngamaqanda angafile nje, uma uwaphupha hlampe uyawabona kodwa awafile. Ukuphupha amaqanda angafile noma-ke esechamiselile kusho ukuphumelela kulokhu okwenzayo noma-ke osezinhlelweni zokukufeza. Kanti uma engafile efukanyelwa isikhukhukazi, kuchaza ukuthi izinhlelo zakho zivikelekile, njengoba sazi isikhukhukazi siyavikela amaqanda. Abukho ubungozi obungase-ke bulimaze lezo zinhlelo zakho oy'hlelile ukuthi ufuna ukuzenza. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu obenombuzo ngamaqanda uthole impendulo ephelele. Kanti uyakwazi ukubuza kwi-comment section umbuzo, sikwenzele yakho ividiyo siyifake ku-YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe, uyakwazi futhi nokucela inamba ka-WhatsApp la osobuza khona njalo ekuseni uzitholele impendulo.